Isigodi sase-Ela sasimbozwe ukuthula okujulile, okuthusayo, okwakuphazanyiswa ukuhlokoma okukude kwamabutho ahlomile kanye nokuvunguza okuzothile komoya ezihlahleni. Kulapha, endaweni eyayinamatshe nesibhakabhaka esimnyama, lapho kwavela khona inselelo eyayiyonanela iminyaka ngeminyaka. Kwavela indoda ende emabuthweni amaFilisti. Ukuba khona kwakhe nje kukodwa kwenza isithunzi kuyo yonke inkundla yempi. uGoliathi, iqhawe elingumdondoshiya, wayemi ubude obucishe bube amamitha amathathu, egqoke isambatho sokuvikela sethusi esasicwebezela. Sasicwebezela ngendlela emangalisayo uma kuyoshona ilanga. Izwi lakhe lalizwakala njengokuduma kwezulu, linanela ngaphesheya kwesigodi lapho ebekela ama-Israyeli inselelo yokwedelela. Zikhetheleni indoda eyodwa, yehlele kimi, uma inamandla okulwa nami, ingibulale, siyakuba izigqila zenu. Kodwa uma ngiyihlula ngiyibulala, niyakuba izigqila zethu, nisisebenzele. Ncwadi yokuqala kaSamuel sahluko 17 verse 8-9. Ama-Israyeli agcwala amanzi emadolweni ngenxa yokwesaba. Izinhliziyo zawo zabanjwa ukubona isimo sikaGoliathi osabekayo. Nsuku zonke inselelo kaGoliathi yayiyisikhumbuzo esizamazamayo sesimo sabo esibucayi, kodwa nokho akekho owaba nesibindi sokwamukela inselelo. Phakathi kwesixuku samabutho athukile, umalusi osemusha ogama lakhe linguDavide weza endaweni yesehlakalo. uDavide wayesamncane nje, wayeze enkundleni ezoletha ukudla kubafowabo abadala. Inhliziyo yakhe yayingadliwa ukwesaba. Kunalokho wayegqugquzela umuzwa ovuthayo wokungabi khona kobulungiswa. Amehlo kaDavide afiphalaphala njengoba elalele ukuqhosha kukaGoliathi okuhlambalazayo. Ngezwi eliqinile nelicacile, uDavide wakhuluma wathi, "Ungubani lo mFilisti ongasokile odelela amabutho kaNkulunkulu ophilayo na?" Incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 17 verse 26. KuDavide lokhu kwakungeyona nje impi yokunqoba, kodwa kwakuyimpi yodumo lukaJehova. Amazwi kaDavide afika ezindlebeni zenkosi uSawuli, eyayinokungabaza ekuqaleni. Inkosi yayingabaza ikhono lomfana lokubhekana nesitha esesabeka kangaka. Nokho ukuzethemba kukaDavide kwakuqinile. Walandisa ngahlangabezana nakho njengomalusi lapho ayevikela khona umhlambi wakhe ezingonyameni nasebheleni, ebonisa ukuthi ukuthembela kwakhe kuNkulunkulu kwakumhlomisele ukwenza lo msebenzi owawuphambi kwakhe. Ngabaza enjalo uSawuli ekugcineni wakhetha ukuvumela uDavide abhekane noGoliathi. "Hamba," kusho uSawuli, "noJehova abe nawe." Incwadi yokuqala kaSamuel sahluko 17 verse 37. uDavide wazama izivikelo zikaSawuli, kodwa zazinkulu kakhulu kuyena futhi zimsinda. Wavele wakhetha ukubhekana noGoliathi engaphethe lutho ngaphandle kodondolo lakhe lukamalusi, isihlilingi namatshe abushelelezi abuhlanu awacosha emfuleni oseduze. Ukulungiselela kwakhe kwakungekhona okwezivikelo zendabuko, kodwa kumi okholweni nekhono lakhe. Lapho uDavide esondela enkundleni yempi, uGoliathi wahleka usulu. "Ngiyinja yini ukuthi uze kumina nezinswazi?" Incwadi yokuqala kaSamuel sahluko 17 verse 43. Uhleko lwalomdondoshiya lwaluvala izindlebe, kodwa ukuzimisela kukaDavide akuzange kutengantenge. Ngokholo olungantengantengi, uDavide wathi, "Wena uza kimi ngenkemba, umkhonto nomshizo ocijile, kepha mina ngiza kuwe egameni likaJehova Sebawoti, uNkulunkulu wamabutho akwa-Israyeli, lo omeyisile." Incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 17 verse 45. uDavide wayesethatha elinye lamatshe akhe abushelelezi, walubeka esihlilingini sakhe, walijikijela kuGoliathi. Itshe lawushaya umdondoshiya esiphongweni, lawenza wadiyazela, wawa ngobuso. Iqhawe elinamandla lalihlulwe itshe elingatheni nokholo lukamalusi. Lapho uGoliathi ewa, kwaqhuma umsindo wokunqoba kuma-Israyeli. Ukunqoba kukaDavide kwakungekhona nje okwakhe, kodwa kwakuwubufakazi bamandla okholo nokungenelela kukaNkulunkulu.
amaFilisti ebona iqhawe lawo linqotshiwe abaleka ngokwesaba. Isibindi nokuthembela kukaDavide kuNkulunkulu kwakukhulule abantu bakhe onqenqemeni lokuphelelwa yithemba. Ukunqoba kukaDavide uGoliathi kwaba uphawu lwesibindi nokholo okukhumbuza bonke abezwa indaba ukuthi ngosizo lukaNkulunkulu ngisho namaqhawe angalindelekile angazinqoba izinselelo ezinkulu kakhulu. Ukunqoba kukaDavide uGoliathi kwakungaphezu kwempi eyingqophamlando, ubufakazi bamandla okholo kanye nenkolelo yokuthi ngisho inselelo inganzima kangakanani, ukuthembela kuNkulunkulu kungaguqula isimo. Athi uDavide eqhubeka nokukhula njengomholi, indaba yakhe yaba isibani sethemba nogqozu ezizukulwaneni ezizayo. Ngakho-ke indaba kaDavide noGoliathi ihlala njalo isikhumbuza ukuthi ngisho nomncane phakathi kwethu angazuza izinto ezinkulu ngokholo olungantengantengi kuNkulunkulu kanye nesibindi.